sululela izibusiso zakho lalela ukukhuluma baba wethu namandla nesicela kuwe egameni lakho ethembekileyo asimbonako njengawe sikunika lonke udumo egameni laJesu ophilayo kuze kube phakade naphakade amen. Amen. Singahlala phansi abeshayela umongo izandla ezimbi. Bazalana ngibelele umfundisi balele bandla umfundisi uThelezi umfundisi ubiyela uT umfundisi ubiyela uNF. Amen. Amen. Hallelujah. Angibingelela abazalwane bonke. Amen. Iy'ntombi nezinsizwa abangane abancane bengibingelela egameni likaJesu. Amen. Ngaphambi kokuthi siqhubeke ngeke ngiqale ngibonge. Hallelujah. Amen. Wenze njani? Ubonge. Ngibonge i-support yami. Imvuselelo. Abazalwane emvuselelweni. Amen. Hallelujah. Amen. Izinto ey'ningi ziphumelela hhayi ngenxa yomuntu oyedwa ukuthi ugifted, kodwa ingenxa yokuthi umuntu ophiwe uhlangane nabanye abaphiwe noma namandla abanye abasaphotha lowo mbono nalento asuke yenza bese uyibona lento enjani iphumelele. Abaningi bangabona ngenza into iphumelele bashayele ngezandla kanti abazi ukuthi iphumelele kwakukhona ezinye izandla ezazenze njani zimdasile ezazinjani zilekelela ezayisiza yezo. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Emvuselelweni abazalwane into abayikhiphile angibuki nezinto abayikhiphile lezo. Amen. Ngibuka amandla abo. Amen. Omunye uzothi mina ngakhipha u-10 rand nami u-10 rand ngibuka amandla okuthi wakhipha u-10 rand umaphi. Yes. Omunye uzothi ngakhipha u-5 rand or u-2 rand mina ngibuka u-2 rand uhlulela ngokwamandla ukhompethisi nabanye abantu. Njena wakhipha u-2 rand omunye wakhipha u-100 omunye wakhipha u-200. Angihluleli ngokwezinto enjani enizenzayo enikhiphayo ngihlulela ngokwamandla. Abanye abasebenzi bangabafundi. Amen. Abanalutho kodwa nje isikhathi sabo abanye bathuma lapho amakhona into ekumele yenzeke bethunywe benze into. uNkulunkulu uhlulela ngokwamandla. Akumele ukuthi wena ube nemali usupport imvuselelo ungenayo. Amen. Entweni onakho uNkulunkulu ufuna lokho onakho. Omunye ube nesikhathi supporta ngesikhathi sakho, omunye esupporta ngani esupporta ngokwenza imisebenzi ethile. uNkulunkulu uyabona ukuthi imvuselelo ingadingekile imali kuphela ukuze enze njani Iphumelele. namhlanje Amen. bidinga ini imali, isikhathi, amandla akho, imisebenzi ethile yakho. Yezwa ayiphumeleli nemali kuphela imvuselelo. Ingakho lo ongayikhiphanga imali uyatuseka ngenxa yokuthi enanga khona bakhe ngesikhathi sakhe nemisebenzi abeyenza leyo nto yenza imvuselelo enjani Iphumelele. uma usuhlanganisa u2 rand kasibanibani, u10 rand kasibanibani, 100 rand kasibanibani, 200 kasibanibani, wenza leyo nto into enjani phumisiwe. In fact la kwabiyela uma ngenza izinto mina ngilindele amamiliyoni, ngilindele ama-1000 ngenxa ukuthi angibuki isidingo ukuthi ena lesi sidingo sifikele kubantu abanamandla. Wabiyela uma senza into asiyenzi ngokwesidingo, siyenza ngani? Ngokwamandla. Ukuthi sinamandla
Kangakanani. ngeke nje ngithi ena bakwabiyela uma kwenziwa izinto bakhipha imali engaka but abasesikhawini bakhipha into engaka abasekhona bakhipha into engaka ngizobe ngihlulela abantu ngokwani ngokwezinto abazenzayo hayi ngokwamandla abanako ngakho yenishaya ihlombe ngayo yonke Hallelujah. Amen. Yeah, ngithanda nje bafethu angazi kanjani. Ngithanda nje angazi ukuthi ngathi inhliziyo yami ngibekela ngibona ukuthi ngithanda kanjani. Hallelujah. Angiyazi khipha inhliziyo yami ngibekela ngibona ukuthi ngithanda kanjani. Uthando lami akumile ngezinto njalo. Engizenzayo angingani amandla enu. Yes. Amen. Ukuthi ngisho ungathiwa unawo amandla okunikela. But nje ukuthi ubona isitulo, uthatha isitulo, abanye bengibona sekuthola inkonzo bethatha itulo, abanye bengibathuma uthola ukuthi ena kuyashoda ukuthi abazothatha itulo, abanye bengibona ukuthi ena bayasapotha kucela ugcelile, abanye besapotha amanzi, abanye besapotha ngento ethile, ubona ukuthi ilo nalowo, ngisho ngathiwa kanakho lokhu zama lokhu anakho ukuthi kusebenze kwenze njalo. Uqhubeke ngakho akekho umuntu ongathi ena angenzanga lutho evuselelwe ngoba noma engayikhiphanga imali ukhiphile into ethile evele emandleni akhe. Imali akusiwo amandla akho, imali iphathi amandla akho, akusiwo wonke amandla akho imali. Uyakwazi ukuba ungabi nayo imali kodwa ube nawo amandla. Yes. Yes. Ingakho-ke noma ungakhiphanga imali uyakwazi umsebenzi wakho nenkonzo zakho ukubukeleka ngoba isuke ivele emandleni njengoba nemali ngokumandleni futhi ukuthi uzakho akusiyo yonke imali enamandla akho. Uyakwazi ukungakhokhi ngemali utshela umuntu ukuthi ngizokhokha hhayi ngemali kodwa ngizokhokha ngokwenza into ethile ngoba into ekhokhayo akusiyo imali, into ekhokhayo amandla akho. Manje uyakwazi ukuthi amandla akho uwenze imali, uyakwazi ungawenzi imali kodwa uwenze noma isiphi esinye isenzo. Ngakho ungayitsheli ukuthi uma ulaya enkonzweni ungenayo imali uNkulunkulu uzothi awenzanga lutho because imali ayisiwo amandla akho, imali iyiphathi amandla akho. Uyakwazi ukwenza something noma ungayikhiphanga imali. uNkulunkulu ebona ukuthi usibani ungasebenzisile amandla akho kodwa awasebenzisanga ngemali kodwa wasebenzise nenye into. Uma efika enkonzweni nabo lokuza masekhanjwa kuyo emakhaya amandla babona sebeqoqa ibheki sebehamba benze njani bawebela. Uthothi ngisho ngalolo suku bengenayo imali yokunikela but ikhona into embusweni kaNkulunkulu akwazi ukuyenza esaphatha umbuso kaNkulunkulu. Yesu. Ngakho kubalulekile ukuthi wena uzoze uthi ena ukuze ngenzela uNkulunkulu into ethile kumele ngibe nemali. Into yokwenzela uNkulunkulu ivela hayi emalini emandleni akho. Imali usuke uyikhipha ngoba ivela emandleni akho but akusiyo yonke imali evela emandleni akho. Ziningi izinto ey'ngavela emandleni akho ongazenzela uNkulunkulu ngaphandle kwemali evela kuphi emandleni akho. uNkulunkulu ayiphasise ngoba uNkulunkulu akabuki into oyenzayo, ubuka amandla akho. Amen. Omunye la uyebona intandane abafelokazi ethi anginayo imali ngabe ngiyabasapotha. Uyakwazi ukusapotha intandane nabafelokazi hayi ngemali. Umbone nje umuntu ophuka noma olokuzile mhlawumbe ethole kanzima umthwalisi, umbone mhlawumbe enze into ethile umsize, umbone uNkulunkulu ubuka ukuthi amandla akho asebenzela awasebenzanga ngani ngemali kodwa asebenze ngani ngesinze esithile. Amen. Ngisahlala la ngokudlule ngangingenayo imali, ngayikho into engangiyenza kodwa eyayenza ukuthi ngibe nemali. Kodwa ngangeke ngisho ukuthi ngenxa yokuthi anginayo imali abantu beke basize ngalutho. Because amandla ami ngiyakwazi ukusiza abantu ngasebenzisa imali but imali uma ingekho amandla khona uzowasebenzisa nini? Wakuthi uma kugulwa la emphakathini ngihambe ngiyakhumbula omunye umkhulu wayegula, ngahamba ngaya khona ngafonela i-ambulance noma ngangenayo imali kodwa nganginakho ukufonela i-ambulance. Uma ngiqeda ukufonela i-ambulance ngenze njani? Ngamgeza. Ngathi uma sengiqeda ukumgeza ngamgeza wafonela i-ambulance ngangino-20 rand ephaketheni. Ngase ngitshela umfowabo omunye umkhulu ukuthi njengamanje
uyahamba nge-ambulance, i-ambulance ayisifikile ngatshela lo mkhulu ngathi gibela naye kwi-ambulance Amen. uye esibhedlela. Uma ese-admithiwe esebuya mina nawo 20 rand ephaketheni, Amen. buya nawo lo 20 rand. Amen. U-20 rand imali enkulu, but leyo mali yayingamandla ami. Amen. uNkulunkulu akabuka u-20 rand, ubuka ini amandla ukuthi lo muntu ukhipha u-20 rand engenalutho. Nezwa. Emva kwalokho wahamba lo baba abakholwa laba bantu bathi babona ivangeli, babona uNkulunkulu hayi emalini esenzweni esemandleni. Uyakwazi ukuveza amandla akho hayi imali kodwa ngani ngesinye isenzo. Kurong ukuthi sifundise abantu ukuthi babe money minded ekusizeni abantu. Empeleni imisebenzi eminingi esingayenzela abantu mkhulu kakhulu uma iqhathaniswa nemali. Okwemali kuncane. Uma singafocasa emalini ibandla liyowa ngoba kunemisebenzi efunakalayo engadingi imali kodwa edinga imbono yakho, imicabango yakho, izandla zakho, isupport yakho, ubukhona bakho, ini bazalwane, ukulekelela kwakho. Ubona ukuthi uyazi inkonzo iya phambili just ngokhona kasibani banelekelela njengakhiphanga mali. Ubalulekile ekuyiposition akuyi ngaphandle kwemali. Uma senza imali yabaphambili abantu bayokwenza ukhonza kwabo bokuncika emalini. Uma bengenayo imali beyitshela ukuthi ngeke bemenzele lutho uNkulunkulu, ngeke bemenzele lutho abantu. Amen. Ngoba sesenza ukhonza kwancika kuphi? Emalini. Amen. Ucabanga ukuthi wena labo mkhulu bangibona ngenxa 20 rand engawukhiphi? Cha. Bangibona ngani? Ngezenzo zothando, ngezenzo zamandla uNkulunkulu kanjani? Bahamba ngempela umuntu wayekliniki ngoba njani umnakekeli ufanele ameze amgeza nani nani. Bathe besuka lapha abantu basemphakathini abangakholwa bakholwa kwezinye izikolo sebeza ukuthi ngiyasuka la emphakathini yefo bakhala ngoba bona ngasefana nensika nesisekelo. Ngani ngenxa yemali? Khona abantu ababenemali kunami kodwa mina babengancikile kungenxa yemali. Babencike ngani? Ngenxa ukuthi noma imali engenayo kodwa amandla enginawo ngasebenzisa ngezinye indlela ukusiza abantu. Abantu abakwethemba ngenxa yokuthi unemali, bakwethemba ngenxa yokuthi emandleni amancane onawo uyawasebenzisa ngendlela ezahlukeneyo ukubasiza, ukusiza abantu. Uyabakhathalela abantu, uyababonelela abantu. Ukuthi unalo ukubasiza abantu, awukhathaleli nezinto ongenazo. uNkulunkulu akafuni izinto ongenazo ukuthi usize abantu, ufuna izinto njani? Onazo. One day ngake ngahamba ngashumayela ngaze ngafika endaweni lapha ngase-Aphanseleni. Uma sengifike khona lapha ngase-Aphanseleni ngathola omunye umama owayehlala khona ngashumayela ngase umnika ithuba lokuthi ngicela asho ukuthi ifiso afuna ngimkhulekise kuzona nezinto afuna uNkulunkulu amenzele zona before ngishumayela. Wayesethi la ekhaya sahanjelwa ubaba wabhuka abuye ekhaya. Manje siphila kanzima siswela yonke into asinalutho. Ephaketheni ngangino 20 rand. 20 rand ngikwazi ukuthenga impuphu, ngikwazi ukuthenga icross, ngikwazi ukuthenga lutho. Ngikhombisa uthando ngathi mama uNkulunkulu uzokwenzelani baba wekhaya. Amazwi ami, umthandazo wami, yonke imizamo yami yakhombisa uthando. Ngase ngikhipha u20 rand, u20 rand wawungesela uthando, wawungesela amandla, wawuyiphathi yezinto eziningi engizenzile kuleli ekhaya. Wawunjini abantu mama. Yayingesikho konke. Yayingcane yezinto eziningi engizenzile ngefamily. Amazwi, induduzo, ukukhuthala ukubakhulekela. Yes. Ngathi uma ngiqeda lapho ngamnika u20 rand athi mama thengisiwe. Wadlula iminyaka ngayanga kulo mama.
Kwakhona umfana wala ekhaya wayehlala ngakhona kuleyo ndawo. Wayengangazi ukuthi ngingayena. Uthi lo mfana uyazi ngike ngaba kulomuzi. Uma ngikulomuzi ngezwe ngobaba wakhona. Ethi umama wala ekhaya usewashona. Kodwa uma wala ekhaya engakashona. Wangixoxela ukuthi kunensizwa eyafika la ekhaya. Mina ngiphungukile ngingabuyi la ekhaya. Uthi yamtshela ukuthi ngizobuya. Yathandaza ukuthi la ngikhona angakuthola ukuphumula ngakabuye ekhaya. Kusho lo baba. Uthi ngenkathi ngilanga ngiphumulele khona ngezwa ngifuna ukuya ekhaya, ngifuna ukuyela ekhaya, ngidonseleke ekhaya, ngizothola ukuphumula. Uthi ngabuyela ekhaya. Uthi uma sengifike ekhaya, umama wala ekhaya wangixoxela ukuthi njengoba ubuyele ekhaya, kunensizwe yafika la ekhaya yangitshela ukuthi uzobuya, yangithandazela, yakhuleka ukuthi ungakutholi ukuphumula la ekhona, uzobuyela ekhaya. Wafa lo mama wafa lo baba enjani? Ezwa kanjani ngaleyo nsizwa masengitshela insizwa ukuthi yini ngaya kuleli ekhaya. Ubaba wabizwa 20 rand. Ziningi izinto engabenzela zona ezabuyisa ubaba 20 rand imali yayiphathi but ayingekho konke. Akumele impilo yakho yakhele emalini, ukhonza kwakho uNkulunkulu wakhele emalini ngoba mhlawumbe nayo imali uyithethi ngekubenzela ukuthi uyithethi ngekubenzela ukuthi abantu. In fact abantu ngabenzela into u98% ngaphandle kwemali. Imali idlala abani u2%. uJesu bengila emhlabeni esiza abantu 3.5 years kodwa sizwa nakani ukuthi wabanika imali. Ikhona perception. Asizwa nakani ukuthi uJesu wakwabanika imali. Abasizani? uJesu wayebuka njengathi wayeleke abasiza abantu ngoba wayezothanda naye imali. Ngoba ukusiza abantu wayezobe kwakhele kwephi? Imali njengathi. Intshumayelo zethu sesisenze zakhela abantu ekuyitsheleni ukuthi ukhonza uNkulunkulu imali, ukusiza abantu imali, ukukhonza uNkulunkulu imali. Abantu mabengenamali bayitshela ukuthi uNkulunkulu abamkhonzanga kahle. Bayitshela ukuthi ngeke bekwazi ukusiza abantu ngoba sesikulimithile ukusiza abantu nokukhonza uNkulunkulu sakwenza sakulinganisa nani? Umuntu mele nayo imali sayibona njani? Enganayo iveli ukhonza uNkulunkulu. Enganayo iveli ukusiza abantu. Enganayo iveli ukuthi ehlonishwe abantu. Isitandard somhlaba. Ayibaleka imali. But imali kumele ibaluleke ngokwezinga layo ingabikho konke empilweni. Niyazi ukuthi ziningi izinto umuntu ayidingayo ngaphandle kwemali. Niyazi ukuthi ungenazo zonke izinto uma unemali ungakanani. Nazo Cala ubuzo unayo imali mfethu? Awuphili? Uphila kanjani nami? Imali ayisimpilo. Imali iphathi yokuthenga izinto oyidingayo. Omunye uyagulisa ukuthi imali anginayo, isidingo ngempela engenaso. Kodwa nje igulisa ukuthi imali anginayo ngoba imali kuyena isunamba. Once imali yangabe ibikho, impilo ayibone ngathi ayikho. Kodwa idingo zokuphila ukudla namhlanje nakho, into ogqoka unayo, indlu zolala kunayo. But ngenxa yokuthi imali ayikho. Uma yafika imali umbona umuntu emamatheka. Hayi ukuthi ngoba esezothenga izinto enjani ayidingayo ngoba nje ukhona bayo nje kudala umamatheka. Imali senze ini? Unqa phambili. Omunye ivelu yakhe useyakhele kephi? Emalini. Mhlawumbe abanemali useyibona engcono. Ngokungcono kuyuba nemali. Kanti uyakwazi ukuba ngcono, ube yinoni, ube yiqatha ebantwini ungenayo imali.
usize ebantwini, ube yigugu ebantwini, ube yinsika nesisekelo ngaphandle kwemali. Lento kumele silungise bafethu. Mase khonza kahle uNkulunkulu, uzokwazi ukudlulisha inkonzo yakho uNkulunkulu, uzokwazi ukudlulisha impilo yakho, uzokwazi ukumukela impilo yabanye abantu. Kumele silungise lento yemali ukuthi imali ibalulekile kodwa kumele siyibeke endaweni yayo. Uma ngena umuntu onemali la anikele kakhulu, nimbonise ngimthanda kakhulu. Cela ukubingelela abazalwane, mina ngithanda abazalwane, cela ukubingelela noLulu. uLulu nikela kakhulu sekubingelela. Uhlukile kwabanye abazalwane. Sonke abazalwane nihlala lapha Lulu, cela uhlala ngapha Lulu. Kanti ngiyazi enhlizweni yami ngiyambribe ukunikela kakhulu. Hlala ngapha Lulu. Ha, usacela uLulu ashumaye, uLulu lapha ngawazi ngishama voice. Uyasunikela. Lulu, cela izoshumayela. Ngihlalise nangu uDokhuzana, uNtando phansi ngoba uNtando kwazi amavesi kodwa itshintshi njani. Ayikho. Ngisho amathuba. Ngisho namavesi akhe amaningi namahle ngizambulana nazo ngoba akanayo ini. Bese kuzothi uLulu akawazi amavesi. Anasi nesikhathi seBhayibheli nesemanje usebenza imali amabhizinisi. Yes. Kodwa ngoba uLulu unemali uma sefikile Lulu sacela usikhonze mfethu. Avela sokuMlulu ayikhulume bazalwane uNkulunkulu uyanithanda. Nikhuleke nje nimbona ngiphezulu nje nje ngithanda ufunda athandaza. Ngiyakalekisa njalo isho thilo. Yes. Bafethu nimbona ngilapha nje yini? Ngithandazo. Ungene deep emthandazweni azange. Khona nje abathandaza kakhulu kunayo kodwa abanayo imali. Namhlanje uLulu ekabona ukuthi abathandaze deep. Sesakhele impilo yasekhona. Sesakhele impilo yabazalwane nokubaleka kwabantu ezimpilweni zethu ngani. Empeleni sengingenile la ngifuna sekhona namhlanje. Bengisala iqala nje kodwa sengivele ngafika ejuleni namhlanje. Amen. Amen. Kuleli bandla angifuni sivulishe abantu ngenxa yezinto abanjani abanazo. Ufuna ukuvulisha abantu ngenxa yani Ngokuthi abantu. ukuthi bangabantu kulokubadala. Senkhohlweni bafethu. Lokho bathi thinga le bandla. Tani khohlwe isekelo zale bandla. Zona isekelo zale bandla. Ukuthi kuleli bandla asivulisha umuntu ngenxa yokuthi kunani, sivulisha umuntu ngenxa yokuthi unjani. Yes. Sivulisha ukuthi unjani umuntu. Washo ena yazi ukuthi lapha enkonzweni sikhonza nabantu abanemali abacebile nani kube ngathi inkonzo yeni iphezulu ngenxa yabantu abanemali. Uyivulisha inkonzo wrong. Kumele uthi lapha enkonzweni sinabantu. Inkonzo yakho yenze ibe yigugu, ibe lifa ngenxa yokuthi khona abantu. Amen. Abantu abafethu bake babalekile. Ubaleke ngenxa yokuthi umuntu anendaba manje umshaya ingozi enkulu ibengaka. Umuntu akashintsha iveli yakhe ngenxa yengozi anayo. Shaba nomcondo. Umuntu nje uthi umuntu njani? Balekile. Shathi uneswap. uNkulunkulu ubaleke njengalona njani? Hotele phela. Akusho ena usibani velwane sishapha yanciphaka iveli yakhe. Usibani vele wamkhulu ke bafethu ke isinciphile iveli yakhe khohle. Abantu la. Nawe usuyazama ukuyibhoqoza, usuyazama ukuyibopha ufuna uncipha ukuze ureach standard sabantu. Hayi sikaNkulunkulu. uNkulunkulu ubalekile 100%. Inhlelo yona. Yazi ngcono bengimpofu ngoba uyitshela ukuthi ukubaluleka nokuba negugu kuba njani. Kubaluleka ukuthi
Bala ukuthi njani? Kukhulu. Hayi ngoba. Iyazi umsana mnyama kahle abantu banyoma bathi indoni yamanzi ufuna ukuba mnyama. Benze ukubaluleka komuntu kwaba indlela abukeka ngayo. Lengibona bathi vila nikhohlisana. Athi umuntu ubalulekile wesifazane ngoba enama hips. Uyabona ukuthi sebantu bonke nama hips bayawafaka. Ngoba enamabele amakhulu sebantu bawafutha amabele. Anezana. Kanti ubaluleke kuNkulunkulu njani? Lokho la ebandleni kumele wazi ukuthi ubaluleke 100%. Awushothi nawe ungavuma ukuhlulelwa ngesitandard sabantu, uhlulelwa ngesitandard sikaNkulunkulu. Kofika nawe neliseka khona. Uyoyeka izinto eziningi ozama ukuzenza uzama ukureach isitandard sabantu. Ngoba abantu basikhohlisile bathi umuntu ubaluleke ngoba nje. Baveza lapha bathi amazinyo angathi ayelo angathi aligaki mapi bese veza iColgate ethi enanaka amazinyo baveza semihlobo. Uyabona abantu bethi leyo Colgate leyo isebenzi eColgate awuthi ngizame nansi le nelahle awuthi ngizame ngoba ufuna ukushintsha amazinyo igoli lamazinyo akusikho kuba mhlophe ukwenze njani hlafuna ulona khona nje lamazinyo akusikho angisho ukuthi sikho ufuna ukuthi enaba fethu asiyeke ukuthi abantu basifundise ukudelela izinto esiyizo sijetha nayo ivelu bese sizama izinto sokuthi enasijethi soba nevelu sokubukeleka sihlonipheke ebantwini la hayi uNkulunkulu uNkulunkulu asho thina uyazi ngithanda umpostoli ubiyela ngoba unamazinyo amahle bathi sibanibani ayamazinyo akhe aneqhe anemfandi aneyimfako yazi ngcono bamazinyo akhe kanje ngabe umthanda kakhulu nje uNkulunkulu uza nesini zabo zinjalo namazinyo akho wawakhiphayo nanani uNkulunkulu simukela sonke indlela efanayo ukukhetha kwabantu afu uNkulunkulu afana nabantu bena ukhethe intombi ukuthi ena yazi intombi imikahle fanele wabona ukuthi le nceke uyayiyeka umuntu ke mfowethu yes hayi yazi lokho lona yazi umkahle uma ungibona ngibhekele yazi uma ngiphendula ukuthi ayi unempandla hayi ubani lo yes thina kumele sivulisha abantu ngokwendlela uNkulunkulu kanjani abavulisha ngayo umuntu nje umele ayizwe ubalekile nani ukuthi ubaleke ngani ukuthi umuntu sanalo baleke ukuthi niyazi ukuthi lento iyo lesandisela abantu ababizwa ukuthi itabane nazi yasandisa itabane indlela istandard somhlaba basimise ngaso bathi umuntu wesifazane kumele benjena kumele bukeke kanjena kumele mekanjena umuntu uma eqhathanisa naleso standard avele ebone sifeyila abese bene low self esteem uyambona umuntu kade eyimukela njengomuntu wesifazane useyibiza ngokuthi mina ngubhuti umuntu uyambuka ngempela zikhona impawu ubona ukuthi lo muntu zikuye ezamenza ukuthi azenyeza ayibize umuntu wesilisa wayevelisha ngendlela umhlaba uvelisha ngayo izinto lokubukeka hayi ukuthi umuntu ngoba ngokaNkulunkulu ngisho umuntu wesifazane engabukeka kanjani zonke izinto umuntu wesifazane etholakala kulo muntu ziyatholakala into engatholakala zonke izinto ezimenza umuntu wesifazane abe umuntu wesifazane abe nevelu unazo zonke lo muntu wesifazane ithina esesimenza umuntu wesifazane wancika hayi ezintweni anazo wancika kuphi ezintweni abukeka indlela abukeka ngayo naye wakwamukela leyo nto wasezenyeza wabukela phansi wavele washintsha ukuthi shothi angisini umuntu wesifazane khona abantu abangezitabane ngenxa yemimoya uyambona ukuthi muhle bathi imimoya yokutabane yamngena ukuthi ayisitabane bese bakhona umuntu waba yisitabane ngenxa ye low self esteem
wayibuka ngendlela yezwe wayiqhathanisa nabantu waseyeza. Mina ungangibona ngigqoka isicathulo sakwaTruworth uma usiqhathanisa nesakwaPhepha, esakwaPhepha usibukeka kahle. EsakwaTruworth noma sakwaWoolworth uthothi sibukeka kabi but ngisithathele kube yini sinevelu kimi ngoba akuyi ngokubukela kuya ngoquality baleyo. Amen. Akuyi ngani? Kuya ngequality yaleyo nto. Lizobona mase sifunda la ukuthi umuntu unequality kangakanani ngenxa indlela adalwe ngayo. Hayi ngenxa indlela abukeka ngayo. Ibini okhokho bethu thina amaZulu babengavelisha abantu ngenxa indlela abanjani ababukeka ngayo. Ingakho kwakunempilo babengahambi nenkohliso. Ufunda iBhayibheli lithi ubuhle buyinkohliso. Cela ukuthi umuntu omuhle ekhohlisa. Ukuba muhle kubi. iBhayibheli malithi ubuhle buyinkohliso lisho ukuthi uyakwazi ukukhohliseka ngenxa yokuthatha ini yokulandela umuntu noma yokuthembela kumuntu noma yokukholwa umuntu ngenxa ukuthi unjani muhle. Uyobanjwa isigebengu ngoba ubuka amehlo wambona ebusweni wambona umuntu emuhle wasuyitshela ukuthi unjani wakhohliswa ubuhle. Bayakwazi ukukhohliswa. Uyothatha umfazi ngoba ubona umuntu emi kahle ebukeka kahle uma usuhleli naye ubona ukuthi uthathe ini. Uthathe imbokodo zokugana. Ubuhle buyakhohlisa. Abazali bethu babengavelisha umuntu ngenxa indlela yokubukeka njengoba thina lesizulu esiphila kuso istandard sokubukeka selesenzela sadlula impilo yomuntu. Uma buka mama bethi indlela ababegqoka ngayo ingubo abayigqoka nangiyibona ethombeni nelabona nama-crocs neyishwapha nemcondo nani manje bangaka mfethu angazi uyazi ngathi ama-hips ayengekho ngaliza yikuthi ngaliza isizuma uyazi aqedwa yini igeja kwasetshenzwa iy'ngane zayikhuliswa ngemisebenzi. Yes. Uma umuntu efuna ukuthatha umfazi wayengabuki ini ama-hips amathanga ihlathi netho wayehamba eya komakhelwane eyobuza ukuthi ena wemama omama babesathembekile ethi ena leya ngane yakwangena injani athi mina umfana ngithathe ingane yakwangena uthe ini basi ubuka ini ukutanda isimilo i-character inhlonipho. Bese-ke lo mfana yamthatha uNtando hayi ngoba ebuka ini imali, hayi ngoba ebuka imfundo, hayi ngoba ebuka ini ukuma komzimba, kodwa ubuka ini isimilo. Ukuthi unobuntu umuntu, unobuntu umuntu. Usungaze lento njalo insizwa ukushada nensizwa ngenxa yokuthi inesini ibe nobuntu. Ngoba kuthiwa enamazinyo emhlathi onke aphumile. Kodwa nginobuntu bese uyothatha umuntu onobulwane ngenxa yokuthi unamazinyo aphelele. Akwazi ukwelisha. Akwazi ukwelisha.
Uyeke intombi ngenxa ukuthi inesini, ibe nobuntu, inesimilo esiright, iphethe kahle. Ikwazi ukunakekela uphatha abantu. Hayi bafethu asibonisha kahle. Khona izinto eyinekisisekelo esezenziwe zayistandard sani somhlaba. Awungitshela uma ungathi wena ngithanda ukuba umngane kaMphostoli uBiyela ukhulume naye. Bese uyeza kimi uhambe naye. Uyazi impilo bokudlelane bethu. Abokudlelane bethu abunaso ukuzala isisekelo esiqinileyo. Ngoba kusasa uma ngase ngilahlekelwe imali noma itshontshe imali noma kwenzeka into ethile imali iphele siyohlukana. Ngoba kwaseqaleni ubudlelwane bethu sakwakhile isisekelo esistrong. Uthatha umakoti ngenxa ukuthi ubona ukuthi umakoti unjani, unama hips, uright. One day lo makoti avela agula beneshwapha, phele nama hips. Lokwenza njani? Umshiya ngoba ubudlelwane benako akhela kuphi? Ma hips. Sekelo sikho. Uthatha umuntu ukuthi ubukeka kahle, muhle, unjani? Ubukeka kahle. One day avela athelwa amanzi ebusweni ashe. Yes. Athelwa amanzi ebusweni kuyokwenza njani? Ayithomshi ngoba eqaleni isekela ifoundation yaba wrong, into wamthathela zona zase-wrong. Bawufundisha izinto e-wrong ngabantu. Ufundisha ngabantu ngenxa. Lentombi le iyagula. Xa usenza isipoyeni. Ngiyayithanda istory. Athi yeke. Tani story. Mwasho ngestory. Yagula lentombi. Bafethu. Yagula bayiphlawe ishwaphu. Wasale ukuhlala kuphela. Unganjani? Abala. Akusho mina umuzi na baze ngangena esibhedlela bixoxa ngathi ishwaphu sakhe. Bithe ubiyela uzokubaleka ishwaphu mase sinje. Basho ukuthi qale ngomthathelana ini. Nezo. Wagula wangakwazi ngisho ukuyigezwa igezwa yini. Basho ukuthi ngimthathelana ngomsebenzi. Mina ngigezi mina ngifundza. Wayengakwazi ngisho. Mina umphendula kanje uphendula. Umphendula ngokubuseni ngakwazi ukuvuka empedeni ngibuswe yini. Yazi nokhamba ngibambe ngibambe. Ngibambe ngihambe hlalise phansi ngomthelele ngomfuthi. Kodwa mina wayengumuntu elobhaka enjalo. Ivele yakhe akuthi umuntu uma esha noma elahlekelwa isimo, noma elahlekelwa izitho, noma elahlekelwa umzimba ivele yakhe iyehla. Umuntu uyaqhubeka ibe nevelo perfect enjalo. Uyazi ukuthi mina ngathola isifo esingilapheki but ivele yami ayilahlekile. And lesifo sesikhashana. uNkulunkulu mina ngifana nabo bonke abantu abangenasisifo. Uma uvelisha abantu ngenxa ukuthi omunye uyagula omunye uyaphila, uvelisha ngokomhlaba hayi ngokaNkulunkulu. Awunele ungathola isifo bese kuthiwa ena lengane njengoba lengane ibalekile ku uma yahamba lengane yangena lapha etoilet yanindwa ungcolo lapha etoilet iyehla lengane. Ithina sonke la emhlabeni umuntu uma wehlelwa izinto bese yifike ezingcolisa ihlale kuyo bese siyitshethe ivele lokho kuhlile.
uNkulunkulu akekho umuntu athi ena unevele encane ngenxa yokuthi wangenwa izifo. Umuntu ubalulekile ukuthi umuntu. Ngisho nje lesifo ayishintshi ukuthi umuntu ivela kusebenza. Wengenalutho umuntu ubalulekile. Ekhulela ubhaka umuntu ubalulekile. Ebhokile isilenda umuntu ubalulekile. Ngike ngibonela abantu abakhulu kangokuthi abakwazi ukuhamba izitho zabo zinkulu sezebeze negazi lisakwazi ukuhamba kahle uyadonsa useqoqane lokhuzane ngenqindi inkulu. Uyazi ukuthi kuthina okunye ngayithetha ngifuna ukuba njengalabo bantu abejethi iveli yakhe ngenxa yendlela mkhulu ngalendlela bo ayijethi phansi kanti uNkulunkulu ufana nabo bonke. uNkulunkulu ubaluleke njengoba ubaluleke njengoba kubaluleke wena. uNkulunkulu akasibuke ngendlela esibukela ngayo sibuke njengoJesu. Usinikiwe akadingi ukuba mude, akadingi ukuba mpofu ukuze ebaluleke uNkulunkulu. Ubaluleke 100% kubalulekile. Adingi ukuba nemali ukuze ebaluleke uNkulunkulu. Njengoba mina nginemali nanathi futhi uNkulunkulu ayisho lutho lefuni kusho into esho ukuthi singabantu sibaluleke 100% uNkulunkulu njengoba kubaluleke usinikiwe. Uma sizobuka abantu ngeso kaNkulunkulu ubona ukuthi abantu sizobafundisha kanjani. Nesibafundishe ngezinto abanazo naleyo ndlela ababukela ngayo. Sizobafundisha ukuthi kanjani babantu. Nesonto lethu abantu bayothanda ukuza kulo ngoba abantu ubabona nje bezama ukwenza zonke izinto bazama ukureach istandard somhlaba. Imali lesixoka kathi yini wiki noma la bathi imali American le ufuna lokho kwayo bathi la bathini Brazilian imali more estimated imali 5,000 ayisithi 5,000 niyazi ukuthi abantu bayithengelana ngoba indlu yobukeka kahle yazi ethengelana bafuna iveli bafuna ini batsheliwe ukuthi umuntu uyoba neveli uma waqoqa into ebiza kanje waqoqa into ebiza kanje waba nento kanje nanani. Manje umuntu akayimukele njengomuntu oneveli thi abe nalezo zinto. Uma kukhona abantu abanazo yena enganazo uyitshela ukuthi mncane kunalabo bantu, labo bantu bakhulu kunayo. Usewenza ukukhulu lokuncane banika ey'ntweni abantu abanazo hayi thina abantu banjani banabantu. And lento bafethu singene ngisho emasontweni lento neyazi la ingene ngisho emasontweni lento yokuvelisha abantu ngenxa yezinto abanjani indlela ababukeka ngayo nendlela ezinto abanazo hayi ngenxa yokuthi abantu banjani bangabantu. Ingakho sekukhona ukukhethana emasontweni sikhetha abantu ngokwendlela ababukeka ngayo ngokwezinto abanazo hayi ngokuthi bangabantu. Asibuke nje ngoNkulunkulu. Lesi standard somhlaba sasingene phakathi endlini kaNkulunkulu. Namkhumbula uJakobe. Uthi uJakobe anenzi njengezwe bazalwane. Anenzi njengani? Njengezwe. Izwe abantu abangakhona. Uthi anenzi njengabo bazalwane. Ngoba uma kungena umuntu onjani? Ompofu ogqoke kahle kanjani? Kabi. Awugqokile kahle, kabi ugqoke kahle. Ogqoke kahle. Kahle. Ogqoke kahle. Ugqoke kahle neso. Sivele sithi ena woza lapha wena. Ngokunjani? Ugqoke kahle. Hlala la. Neso. Ngokunjani? Ugqoke kahle. uJakobe ukhuza ibandla uthi anenzi njengezwe ngoba uma ngena umuntu ogqoke kahle indlela yokubukeka siyamthatha sizomhlalisa kulesi situlo esinjani esiphambili
Bese kungena nangu umzalwane wethu ogqoke kabi. Was ukhonele ngene ngale. Lo mzalwane ugqoke kabi. Bese ke emva kwalokho asuke angeniswa yini. Uyasuka uyohlala lapha eduze. Bese ngiyasuka mina Asha. Bese ngena bani? Ungena manje kamera. Bani? Bese Isu. Ngene nangu lesi ugqoke kahle. Bese ethi ngena lesi lapha. Ngathi senibona ethi ngithathele lo mzabane nomhlalisa lapha ngoba ngibuke indlela abukela ngayo. Bese ngena nangise. Bese ugqoke kahle futhi lesikhiye semoti. Bese ngithi simama. Ngibona indlela ngithatha ngayo lo. Ngingasimama. Bese ngiyasithi sakubona. Sathimezela. Lesethi mengena ngokulese sometimes noma enemoto egqoke kahle. Ngiyamthobekile nje uhambe phambili lapha ehlale kahle. Sathimezela inkosi. Usuku lathi. Nabona ukuhlulela kwami ukuthi kuyanga indlela abantu ababukela ngayo iyindlela abantu esentanjani abanazo akuyini kwendlela enjalo ukuthi bavele indlela efanayo yo ngoba bangabantu indlela efanayo. Hlala indawo unikhombisa ukuthi ngokaNkulunkulu akuvulela baseRoma chapter 2 verse 11. Ngathi nabona thina abantu sibakhetha ngenxa yobuso, ngenxa indlela ababukeka ngayo, ngenxa izinto abanjani abanazo. Sihlulela ngokomhlaba hayi ngokaNkulunkulu. Awubuke ngokaNkulunkulu gijela. Roma chapter 2 verse 11. Chapter 2 verse 11. Ngokuba akukho ukukhetha umuntu kuNkulunkulu. Bafethu, nabona uNkulunkulu? Amen. Akukho ukukhetha umuntu. Khona phethe lesingisi. Akukho ukukhetha umuntu kuNkulunkulu. Njengoba emhlabeni abantu bekhetha abantu, njengoba enkonzweni abantu bekhetha abantu, but uNkulunkulu akukho ukukhetha umuntu. uNkulunkulu akakhethi umuntu. Ethi lo ngiyamthanda, lo angimthanda. Lo ngimthanda kakhulu, lo ngimthanda kancane. Lo ngumphiwe, lo angumphiwe. Akukho ukukhetha umuntu uNkulunkulu. Umuntu uma ehlulela ngokaNkulunkulu ubona ngoba engabakhetha abantu. Amen. Amen. Uma ehlulela ngokabani? Sangaphela. Yaphila bathi. Nafishi kulathi ne. Yaphila. Yabona kanje abasisi.
khona umuntu okhona emkhona uthi yazi ngempela basindisiwe yazi ukuthi oh ayithola ingane amaqhosi angazange ngabani wathola athi yabona-ke kuvule kandlela abantu abasindisiwe ukuze ngiqophela angazi ukuthi wathelo bamithi kahle yadlula indawo yakho yes umalize laba fethu umufake icici lapho ufake ingubo yakhe ufake ungesabi uluke ekhanda luka umuyishale into yakhe nomali bathi yesu ungesabi nje indawo ne-right yes ngiyabona nosilisi ashaya amaqhosi anjani ashayele lapho ilo kuzalapho nomacica 100% ngicela nje uya ngamanje wonke umuntu ngiyambuza ukuthi uthanda ugqoka kanjani bhala phasi uthele yonke into ezithandayo but uma ngayithola imali nawe uthola imali ithenge ithandaze nazo kodwa yakho umuntu ozokusuka ugqoka kanjani enkonzweni ngathi ngicela ukusho nje ngoba lela enkonzweni ngezenkulunkulu nakimi nonke ayikho umzalwane ozebona umzalwane ngezenkulunkulu nakimi nezwe walela manje nize uNkulunkulu mina noNkulunkulu ngimnika ilungelo lokuthi musela enkonzweni indlela oqoqa nawazenisi yes amen yeah okay asamele la futhi manje samthanda yesu ngalo manje samthanda okay wozani akukukhethwa ini umuntu uNkulunkulu akhethe umuntu ubona kuyena abantu bonke banjani bayafana awunele ube nemali uNkulunkulu bese usuhlukile unele ube muhle athi usuhlukile unele ugqoke ngenye indlela athi usuhlukile uNkulunkulu abantu banjani bayafana akukukhetha umuntu ubani phethele singeza lifunde lesingisi For God does not show favoritism. aweka ama favorite uNkulunkulu nathi ama favorite yazi ukuthi mina ngithanda ilokuzana strawberry mina ngithanda ini ubanana mina ngithanda ini orange uthiwa uNkulunkulu ayikho yonke leyo nto abantu bamukela ngendlela efanayo bonke akekho umuntu othi mina uNkulunkulu uzombukela ngokusheshsha ayikho ukuthi mina ngigqoke kanje nginemali uNkulunkulu uthiwa uNkulunkulu zonke izinto ayinazo uma umukela ngendlela efanayo akukukhetha umuntu umuze uNkulunkulu nje kumele wazi ukuthi ngisho kubantu abangakwenza ungabi nayo ivelu kodwa umusa uNkulunkulu uze umuntu omthatha ngendlela efanayo nonke nasenkonzweni thina bekumele sihlulela abantu hayi ngendlela yomhlaba bekumele sibahlulele ngendlela yani kaNkulunkulu ungabi bikukhetha umuntu ungabi bikho umuntu obalekile kunomunye ungabi bikho umuntu esimbukela phansi kunomunye bonke abantu sibathathe ngendlela efanayo singabe ukuthi bagqoke kanjani banani bacebile bafunde kangakanani sibathathe ngendlela efanayo ngenxa yokuthi bangabantu kona bathini vision kona bathini vision Sitawuka mabala 2. Let's see. Roma 2 Romans 2 verse 11. For there is no paternity with God. Shuthi ngiphatha lesichaza ngoba nifundile lesichaza ngikhuluma amanesi kunamanesi la endlini kunobani bani khulumana futhi funda ngosizo Roma ba oh partiality
lapho kusuke kukhulunywa ngokungabi nelokhuza nefair ukuthi abantu yazi umzalwane yasungakahle ngiyamthanda umzalwane umzalwane ngathi unamagwegwe umzalwane ngathi angimthandi yes ayikho fairness yazi umzalwane ngathi mfishane usho hayi ngeke umzalwane ngathi mode hayi umzalwane uba mngani wakhe ulela ngokwezwe ayikho Yes, of it. Uhlulela abantu ngokwani ngokwendlela ababukeka ngayo ngokwezinto abanazo abahluleli ukuthi bangabantu ngoba empintwini siyalingana. Empintwini siyalingana. Ube khona abantwana benza umsebenzi eyimfihlo. Imfihlo nje enkulu. Yes. Imfihlo ngala. Uyazi ukuthi umuntu okumele abhuleme uNkulunkulu ngendlela adale ngayo. Kuba khona aphi nabona aphi ufana nabo bonke abantu besifazane abade abafishane abasilenda abazidudla nabanjani noma yinengemude noma yinengempofu kodwa ufana nabo bonke umuntu wesifazane ngisho ngathiwa abahlukile ngokwamashepu ngokwamakhala but izinto edinga umuntu wesifazane ukuze abe neveli ziphelela kwakhe siphelele nje ukuthi umuntu wesifazane uphelele konke into edinga umuntu wesifazane akukuthi ena uma ngisuka aphe ngiya komunye umuntu wesifazane ngizothola izinto ezihlukile ngenxa yokuthi umuntu ufile khohle khohlisa ingqondo ngoba uyisilenda khona izinto ezihlukile kwesidudla khona ezihlukile kompofu khona ezihlukile komfishane khona ezihlukile komuntu khona lutho abantu uNkulunkulu ubenze ukuthi noma bengahluka ngakwamakhala ngokwamashepu ngokwendlela kodwa zonke into ezifuneka kubasifazane azibe khona kubo bonke ziphelele ukuze ngabe bikho umuntu oyoblame asole noma ahlulela abantu besifazane ngokwani ngokwamashepu ngokwendlela yokubukeka. Ingakho umuntu wesifazane kumele ngabe bikho noyedwa umuntu wesifazane ozozenyeza ngenxa yokuthi ubona abanye benje yena enje ngoba zonke izinto abanazo nazo unazo iphelele. Phelele. Uthi nje umuntu wesifazane zonke into edinga umuntu wesifazane unazo zonke. Zonke. Awukuthi na uyazi ukuthi umuntu ompofu muhle ngoba unoshukela kanti lona omnyama kunjani unosawoti ayikho lo mnyama umpofu nihluke ngamakhala kodwa yonke into edinga umuntu wesifazane iyafana khona kulo babili ayikho umuntu wesifazane kumele zenyeze bonke abantu abasuke bedelela bekubukela phansi ngenxa yesiyete ethile kuwe basuke bekubhekisha hayi ngomuntu ukuthi ngowesifazane sekuvebisha ngoba khohliso yamehlo nakho lethi iBhayibheli ubuhle buyakhohlisa indlela ohlulela ngayo umuntu abantu iyakhohlisa leyo ndlela yakhohlisa yenza njani yakhohlisa because abahlulela abantu ngokweqiniso. That is the reason abantu abaningi baspend imali eningi bakha indlela yangaphandle ukuze babeshe standard somhlaba bengakhi indlela yangaphakathi yomuntu yesimilo yokuyiphatha benganelisekile ngabo. Ngicela ukusholeni umuntu kumele afunde kumele abe nemoto abe nendlu abe nemali hayi ukuze abe neveli. Ngicela uphinde umuntu kumele ebe nani nemfundo abe nani nemali abe nani imoto yindlu nani ingubo ezinhle hayi ukuze abe neveli.
Umuntu unevele engenazo zonke lezo zinto. Unevele ukuthi umuntu. Umuhlangana nomuntu lapha emgwaqeni, lowo muntu ubalekile hayi ngenxa yezinto anazo, ubalekile ngenxa yokuthi umuntu. Uma wabulala uNkulunkulu akabuki ukuthi lowo muntu befunde kangakanani. Akabuki ukuthi lowo muntu benemali engakanani. Akabuki lowo muntu begqoke kangakanani ngoba uNkulunkulu lezo zinto azisho ukuthi into esho ukuthi umuntu. Amen. uNkulunkulu ubonisa abantu ngenxa yokuthi bangabantu hayi ngenxa yezinto abanazo. Amen. Akukho ukhetho umuntu uNkulunkulu. Alifunde ukuthi For God shows no partiality. Being a Jew once gave you an automatic stamp of approval. Yeah. God pays no attention to what others say. Ayithi nabona ukuthi uNkulunkulu akahambe ngani ukuthi abantu bathini babuka kanjani. Njengoba ke abantu besho ngisho kuma TV bakhuluma. Bathi umuntu ubalekile ngenxa indlela egqoke ngayo, ngenxa indlela ami ngayo, ngendlela anjani abukeka ngayo. Bamise izitandatha abantu ababaleke. Come on. Kodwa kuthiwa uNkulunkulu akayipay attention, akayinaki le ndlela abantu abenza umuntu abaleke ngayo. Abantu ukuthi abantu bathini ngomuntu othile akayinaki leyo nto. Ukuthi abantu bamise siphi standard ngomuntu uNkulunkulu akayinaki leyo nto. uNkulunkulu akahlulela abantu ngenxa yezinto abanjani abanazo nendlela ababukeka nazo. Ubahlulela kanjani ukuthi bangabantu kuthiwa ukho ukhetha umuntu uNkulunkulu. Abakhetha abantu. Amen. Or what you think about you. Angithi abantu nje manje bacabanga ngabo ngenxa yokuthi abantu kanjani That's him. He makes up his own mind. unendlela yakhe uNkulunkulu. Uma uzoba umzalwane weqiniso, uzosho uba umshumeli weqiniso, kumele ube nani nomcabango kaNkulunkulu ngabantu. Amen. Uma ngishumayeza mina ngishumayeza ukuze ngibaluleke. Ngishumayeza kanjani? Ngibalulekile. Cela ningabelele. Ukusindiswa akumenzi umuntu abaluleke. Amen. Cela uphinde. Ukusindiswa akumenzi umuntu kanjani. Abaluleke. Umuntu ubaluleke ngenxa yokuthi umuntu. Uma ingane yakhe lapha etoilet ingcolile waseyikhipha wayigeza ukuyikhipha uyigeze akuyenzi baluleke. Empeleni iyenza ukuthi uyelapha etoilet uyikhipha uyikhiphe ngoba vele ilahlekile ungcola ingane ebalekile udabula ingane ebalekile ugeza ingane ebalekile. Awuzenzi zonke lezo zinto ukuze ingane ibaluleke. Wenze lezo zinto ngoba vele ulahlekelwe kwamuntu njani. uJesu akasifelanga ukuthi sibaluleke. uJesu sifele ngoba vele sinjani sibalulekile. Kodwa uNkulunkulu uma silahlekile ulahlekelwa abantu ababalulekile. Ulahlekelwe umfanekiso wakhe, ulahlekelwe igugu lakhe. Wabona ukuthi ngilahlekela zonke ezinye izinto kodwa uma ngilahlekelwe umuntu ngilahlekelwe into ebalulekile. Ngilahlekelwe umfanekiso wakhe, ngilahlekelwe igugu lakhe. Umuntu ubalulekile ekude efile esengozini yaphakathi ubalulekile umuntu. Ngayitshela ukuthi enuma abantu befa besogwini uNkulunkulu usuke ejabule. Ethi ngizoba la khohle. Ethi njoba bengangizwa bengangilaleli behlele ezonweni ngizoba la khohle. Ngizobafaka esogwini khohle. Uma befa abantu bekulahlwe uNkulunkulu usuke ekhaya. Kodwa usuka athi ngilahlekelwa yifa igugu lami. Amen. Uma uJesu efa akafela abantu ukuthi babaluleke. Ufa ngoba uNkulunkulu ulahlekelwe yini? Balekile. Into yegugu yifa lakhe. Bese uJesu enze njani? Ezolifela, ezolithenga. Uma
usindiswa awusindiswa ukuthi ubalulekile, usindiswa ngenxa yokuthi umuntu obalulekile okude ulahlekelele ngumnikazi wempilo yakhe. Ukusindiswa ukuthathwa kwegugu kaNkulunkulu, kwefa likaNkulunkulu odakeni lalikhona libuyisele ligezwe libuyisele kumnikazi wakhe. Ukusindiswa lokho akumenzi umuntu abaluleke, kumenza umuntu obalulekile ashintshe indawo akuyo abuyele kumnikazi wakhe ona yakhe. Ingakho bonke abantu siyabavulisha noma basindisiwe noma bangasindiswa, siyabavulisha. Kodwa abantu uma bengasindiswa basuke bezolahleka bafe bebhubhe nophakathi bebalekile belokhu uNkulunkulu akajabula bengahleki sebekhala ngoba ulahlekelwa yifa legugu phakathi. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Sanma. Amen. Nenza ngisho mfethu. Amen. Waza uthini uma ufunda iNgilisi? King James. For there is no respect of person with God. King James bengadlula shona phambili. Kade wabuka. Yebo, kade ngabuka. Okay. Ngicela nini lokhuza. Ngicela nivule lokhuza. Matthew chapter 13 verse 44 no 45. Ngicela nibambe ngoba siyephathele wethu manje. Ngicela ubambe la. Yabo nje ngokufunda. Come on. Yabo nje ngokufunda. Kumele ufunde, uphumelele, ube nemali, ube nezinto ezinhle. But ungayitsheli ukuthi ukwenzela ukuthi ube ngcono nabanye abantu. Lezo zinto abenza ube ngcono. Wena ungcono ungenalutho. Ubalulekile ungenalutho. uNkulunkulu. Uma sizobuka njengoNkulunkulu, sizokwenza abantu babaluleke. Babe negugu ngenxa yani yokuthi bangabantu. Amen. Uma ucabanga ngenkathi uJesu efa wafela abantu babe nemali, wafela abantu babegqoka kahle, wafela abantu babe kahle bebukeka kahle, wafela ukuthi bangabantu, kusho ukuthi abadalwe banemvelo bangufanisa kakhulu. Indlela abadalwe ngayo benza bebe